bese futhi ngigcizelela ke ukuthi emkhakheni izinto ezinhle ezenzekile futhi lapha eNingizimu Afrika sibonile kwenzeka amabhokobhoko ehambe yohlala abuye na indebe okwesibili ulandelana sithi kuloko sikushayela ihlombe kuyinto enhle leyo nto leyo enhle kakhulu futhi ekancane enhle kakhulu ngiyathobeka ngayo yonke indlela entenziwa amabhokobhoko wena Malema ukusidakeke lo mbombo kanyoko uzokhuluma wena ufike ulwe ngolimi lwazi izitha ukhuluma isingisi bese uzogxeka ukuthi amabhokobhoko ay symbol of apartheid while you are speaking English which is the language of apartheid. Uyisilima esihlambile yabona kuningi okuhle enguncoma kuwe kodwa mase usiphaphela when you are seeking relevance ngamabhokobhoko political score ngamabhokobhoko abantu mabenze kahle ingane leziyana mazenze kahle ingane zenze kahle ingconyo yabo nimtolekele nowesiphuphule ezasazi lesizulu yabona ukwazi ngise kuphela ulimi lokubo kwalwazi azi lutho nje futhi ngiyakuzwa ukuthi uyopaqa ukuthi uzala kwaZulu phethe mina la kwaZulu I am the border gate uyola ishawona amashanga nangakini wafaka lapha emabhida unankinga kana lokho kodwa laba bakwaZulu uyobacela kimi uyangizwa awukuzochachaza lapha uba ngasongibone mina ngakini lepo uhlulwa yini ukubuya lenga uyolontsha ngakini amadlozi akini ezokuzwa kangcono lele koseshakho hambe koseshakho wena hayi la uzosiphaphela la kwaZulu labantu bakwaZulu laba bezwa ngathi futhi uzobathola kithi mawubafuna futhi ukhaza ukuthi ufuna ukuthini khuluma isiZulu angikuzwa man hawu asidabelo kuwe thina amabhokobhoko right nje enza kahle 100% akayinconywe nje uma ufuna ukugxeka amabhokobhoko akufanele ukusukela lokho engawineki wena khapha engenze lutho sikuboneke ukuthi ucha hayi shithi kunento ofuna ukuyisho hayi uzoqina yaqina fusak lento ephantshile le wena Malema wena ucabanga ukuthi usile wena la kwaZulu kayikho isizoyishangana khohlwa ayikho isizoyishangana yithi izizala kwaZulu akudlalwa la njengoba usho ukuthi these people are not dangerous futhi ungaphawula ukuze kweqe ukukhuluma ngamaZulu ngoba siyazi ngisho asazi ngisho isilo sangakithi akaze sibone into ucabanga ukuthi abantu bazoziphukuphuku uzohamba usineka abazothola ivuti labo ngeke uzobathola la kithi uyozwa ngathi bozwa ngathi abantu bakithi kwaZulu yebo ziyamaZulu elusi isimdalela amazinyo abushelelezi ungizwe lenkulumo ayenze izolo ngomgqibelo kubukeke njengomuntu ocwasa ngokubuhlanga mayethi kuMalema kumele akhankasele ngakubo iKZN eyamaZulu abeJack la ayinxusa khona bathe basazoyibuyekeza inkulumo kaNgizwe ebese bephuma nesinqumo emva kwamaholide.